Nina bakambombo shomiyamanazi indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba esithi yezo ezihamba phambili namuhla. Abazali babhikishele uthisha bemsola ngokuhlukumeza. Ezempilo zisabisa ngokuduba ukusebenza esibhedlela. Kanti babuyela abangamanazaretha abaxoshwe esikoleni. Abazali beingane zesikole eqambo kwethu primary esendaweni yasedlangeze enyakatho KwaZulu-Natal namuhla baphikishe ngaphandle kwesikole bekhala ngothisha nhloko abamsola ngokuthi uhlukumeza ingane kulesi sikole. Laba abazali bathi bafuna ahambe kulesi sikole ngenxa yokuziphatha kwakhe njengoba bethi ke ugundi ingane ngenkana aphinde kayishaye kabuhlungu nangepayipi. Omunye abazali kokhulume neziko lezindaba uveza uthi abanye abazali sebeqome ukuzikhipha izingane zabo kulesi sikole ngenxa lothisha okubika ukuthi uneminyaka engama-61 61 yobudala. Bazokalise ilaka labo abazali bezingane esifunda esikoleni samabanga aphansi iqambo kwethu primary sedlangezwa ngothisha ukuvela ukuthi uhlukumeza abantwana ngazo zonke izindlela abaphinde abagunde ngenkani. Labazali bebeyiqeqebana ngaphambi kwesikole baveze ukuthi lo thisha bamfune ehambile lesikole kwazise sekaningi bekhala ngaye. One ingane eziwu3 lapha nabazukulu abawu11 asinakwa kunothisha lana oyizambane emazambaneni okhiphisa ingane amacici aphinde ingane ayishaya ngempama aphinde futhi ayishaya ngepayipi. Ngikhuluma nje ngonyaka odlule kuyoba nemhlangano sicela ukuthi somkhulu ukuthi sicela ukuthi aphume lo mem lo athi umkhulu hayi uzozama kodwa asezukubuya kulonyaka lo sesizwa futhi ingane sezisho ukuthi ubuyile futhi lo mama lona uyahlukumeza ingane asimfuni la iqambo kwethu siyabonga ngaye. Ngihlukumezekile nkosami ngonyaka odlule ingane yami eyibhaqile eyishaye ngepayipi eyishayele ukuthi ihambe yokha amanzi ikamanzi ingane eziningi wayishaya ngepayipi. Lo thisha okuvela ukuthi uneminyaka engama-60 kuyaphezulu kuthiwa kufanele ngabe usethatha umhlala phansi ngonyaka owedlule kodwa lokho akuzange kwenzeke njengesithembiso esavela emhlanganweni wabazali. Omunye wabazali bezingane uveza ukuthi abazali abaningi bazikhipha izingane zabo kulesi sikole ngenxa yoluthisha nokugcina sekwehlisa isibalo sabafundi balesi sikole. Ingane zethu uyayishaya ngeimpama wenza yonke into sesi-right ngaye sisinje Nkosi yami akahoxe dede labanye othisha siyabonga. Nabazali inqwaba abazali sebekhipha ingane kulesi sikole ngenxa yakho memndabandaba ukuthi uhlukumeza ingane bayise egoneni ekude kumanje abazali abanye yikho ukuthi abekho ngasibabambela la adebela ababambeke khona. Bathi bayafisa ukubuyisela ingane kulesi sikole manje makusekhona yena ngeke bize bekwazi. Ngeke saxhumana nothisha omkhulu wasitshela wathi asilindeni i-district okuzoba yona ezomkhipha. Manje siyabona ukuthi from last year lokho sitshela nge-district kuze kube lonyanga njengoba uqalile nje sasatshela futhi namanje nge-district sinake sisheshisele i-district sheshe simkhipha and Mike seza ukuthi ukhona ubuyile ilapha ke soqala sithathe khona inyathelo sizosivala isikole abafundi bengafundi thili yena ke ahamba engahambi ngoba ayiqashe e-district uzofundisa zona ke indonga ze-district hayi abafundi abantwana bethu. Kade sisangene ngaphakathi sikhuluma umphathi bekade sine parent meeting evikini ngeMonday so wasethi ucela ukuthi simnikeze lezo insuku lezo from lwesibili kuze kube uLesihlanu useyekile njengoba wayesithembisile so sesobona ukuthi uyabuya yini uma ngabe kuya ngokuthi uyabuya ila sesiyokwazi ke khona ukuthi siphinde sivala ke isikole. Umnyango wezemfundo kwisifunda iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uzigxekile izigameko esenziwe yilothisha ukuthi ashaya abantwana waphinde waveza nokuthi usujube ithimba lizophenya kabanzi ngalolu daba. Umnyango uphinde waqhubeka waveza ukuthi awuhambisani nokugundwa kwabantwana bebandla lamanazaretha ngenkani. Kanti futhi lo mnyango uzokalisa ukubonga abazali ngokuthi bangaphazamisi ukufunda nokufundisa esikoleni. Inyunyana zezisebenzi ezempilo kweNehawu kanye nePSA sabisa ngokuyalela amalunga azo ukuba ke aduve emakhaya angayi ke emsebenzini uma ngabe kumnyango wezempilo esifundazweni kanjalo nohulumeni behluleka ukulungisa inkinga yokwentuleka kwamanzi esibhedlela ePrince Mshini Memorial Hospital eThekwini. Lokhu kuvele ngesikhathi iqeqebana lamalunga lezi inyunyana ebhikisha ngaphandle kwaso lesi sibhedlela njengoba sekupheleka izinsuku amanzi engabonwa kusona. Zibhodla umlilo izinyunyana zabasebenzi bezempilo ngenkinga yokuphela kwamanzi esibhedlela ePrince Mshini. Namuhla amalunga enyunyana ePSA kanye neNehawu abhekishe ngaphandle kwalesi sibhedlela njengoba ke bethi inzima ukuqhuma umsebenzi kanti
nempilo yabo kanye neyeziguli isengcupheni. Ngoba amanzi engekho kuchaza ukuthi abantu akade balinda ukuhlinzwa abakwazi ukuthi bayo-operathwa, abantu abakwazi ukuthi baye toilet, kunenkinga ezahlukahlukene. Amanzi siyawadinga ukuze kuzoba khona inhlanzeko esibhedlela. Yingakho siwu-PSA KwaZulu-Natal sithi sindusa ungqongqoshe waKwaZulu-Natal, uMiss Nomagugu Simelane, no-HOD inhlokomnyango uDr. Shabalala ukuthi akangenelele. Ngoba thina siwu-PSA siyakholela ukuthi kufuneka sibe nawo ama-boreholes, iy'ndawo ezifana ngebhedlela zingathinteki. Sinama-reservoir awu-2 afaka amalitha ayimiliyoni. Kuze i-reservoir ikwazi ukuthi igcwale udinga ukuthi ube nama-tank awu-36. Sinxusa uThomas Khawunda, imeya yaseThekwini, ukuthi aba-prioritize ama-health facilities. Ngokuthola kweziko leyindaba, le nkinga idalwe ukuqhuma kwepayipi elikhulu eliphakela indawo yaseMlazi neyingomakhelwane engamanzi, kanti kusukela ngeledlule amanzi awabonwa nangokhalo. Umthombo wangaphakathi uhlebeleke iziko leyindaba ukuthi neyingubo ezilala iguli kayisawashwa ngenxa yayo ke lenkinga. Inyunyana zisabisa ke ngokuyalela amalungu azo ukuba ke abeke phansi amathuluzi uma ke ngabi noshintsho ngokusheshsha. Kungatheke kakhulu and kuyasikhathaza isimo sikhona nje emshini ngoba last year sasikhona la after kube ne disaster yama floods and umqashi wasipresentela iplan yokuthi in the event amanzi ephela kwenzeka kanjani. Satshelwa ngama-jojo tanks athengiwe, satshelwa ngama-reservoir, satshelwa ngamanzi athengiwe, but manje siyathuka masifika manje ukuthi yonke leyo plan leyo ayisebenzi. Njengoba ubona nje ngaphakathi mawuvula ama-taps there is no water, aba-onesi abakwazi ukugeza iguli nje, so akwazi akusebenzeki nje esibhedlela. Abomnyango bavumile ukuthi ke bayayazi ngale nkinga, kepha bazama indlela zokufaka amanzi emathangini khona ke esibhedlela kwazise abiphelile nakhona, kanti okhulumela uMasipala iTheku uthi ke amathimba ayalisebenza udaba lokulungiswa kwaleli payipi ngokukhulu ukusheshsha. Kungenxa ukuthi ke kunepayipi eliqhumile, amathimba ethu ke ayasebenza kanzima ukuqinisekisa ukuthi ke lelo payipi liyalungiswa amanzi abuye. Siyacela ke nje ukuthi umphathi usibekezelele, amanzi ke siwathumela ngama-water tanker, sokwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi ke umphakathi siyawazisa ngokusha okuqhubekayo njengoba senza lo msebenzi omkhulu kangaka. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu, ngiseThekwini. Sibonakala ke sibuyela kwesejwayelekile isimo sokufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iSizibeni Sivananda Vaswani Comprehensive High School esendaweni yaseMagabheni ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ukuthi uthishanhloko kulesi sikole yalela abanye kwabafundi abangaphansi kwenkolo yamaNazaretha nabanye ukuthi bayogunda baphungule inwele ekhanda bavalela ngaphandle kwamasango esikole. Omunye abazali ongathandanga ukudalula nomntwana ofunda kulesi sikole uthi lesi senzo sokuvalelwa kwabantwana ngaphandle kwesango lesikole sibi kakhulu futhi kwephuleke nelungelo labantwana lokufunda. Sibuke kasibuyele kwesejwayelekile isimo sokufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu eMagabheni eThekwini. Kulandela ukuthi uthishanhloko wakulesi sikole elela abafundi benkolo yamaNazaretha ukuthi bayogunda ekhanda okanye baphungule izinwele. Labafundi bavalelwe ngaphandle kwesango lesikole kuthiwa bayogunda. Omunye wabazali uzokalisa ilaka lakhe ngalesi sigameko. Siphathe kabi kakhulu thina njengabazali ukubona abantwana bengaphandle kwesikole futhi bephuthwa na ukufunda ngaphakathi. Khona abanye abantwana abangesiwona emaNazaretha ekuthiwa nje umntwana abasuse inwele emakhanda futhi kubona abamaNazaretha nabangesiwona amaNazaretha kuthiwa nje bagunde bonke umuntu onenwele. Umuntu lingahlonishwa ilungelo lakhe ngoba khona abantwana abanye ngenkolo zabo engavumelekile bagunde, abanye ngamasiko asemakhaya engavele nje umuntu agunde mhlawumbe kufuneka into ethile ukuze akwazi asusa inwele ekhanda. Ubese nxusa ukuthi isenze esifana nalesi singaphinde senzeke ngoba kuningi abafundi ukubaphuthele ngokuthi bavalelwe ngaphandle kwamagate esikole. Thinteka kabuhlungu ekuyinto esingathanda ukuthi iphinde yenzeke noma phinde siyibone yenze ngoba uloko bekufunda ngalekhathi bengaphandle sebesele kukho abasakwazi ukuthola bona. So
siyacela ukuthi nje lento eyenzekile ingaphinde yenzeke futhi nakwezinye indawo ingenzeki futhi. Anikwe ithuba lakhe nelungelo lakhe ukuthi wena ngoba ukholelwa nento ethile yenza ngale ndlela okholelwa kuyona ngoba phela sikezweni vele lenkululeko njengamanje. Noma nokhululekile ukuthi angenza noma yini leyo into akholelwa kuyona. Lesenzo esenzekile singiphathe kakhulu, inhliziyo yami ihlungu. Sabazali ihlungu kakhulu. Ngicela ngiyafisa ingaphindi yenzeke. Kumele uhloniphe ilungelo lomntwana. Ummeli webandla lamaNazaretha kuhlangothi lasebuhleni ukhipha incwadi ayithumele kuthishanhloko wakulesi sikole lapho beveza khona ukuthi ngokuvalela abafundi ngaphandle kwesango lesikole athi abayogunda ikhanda ukwephula umthetho ka section 12.2b we-Act 180 yango-1996 lokuthi abantwana banelungelo lokuzizwa behloniphekile noma kungathiwa baqhamuka kuyiphi inkolo. Uthinta umnyango wezemfundo ngalesi sigameko uthi ubungenalo ulwazi wagcizelela ukuthi kube khona ukubambisana phakathi kwabazali kanye nesikole ukwenza isivumelwano sendlela umfundo kufanele abukeke ngayo okanye aziphathe ngayo esikoleni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemagabheni. Kuhalaliselwa abafundi beyikole ezenze kahle kumphumela kamatikuletsheni ngaphansi komasipala keDokotela Nkosazana Dlamini Zuma. Imiya kulo masipala uSindi Msomi uthelona ke umcimbi abawenza minyaka yonke ngenhloso yokugqugquzela izikole beke iqhubeke zenze kahle. Unomndawo uthize ke bakhelwe ke izindawo zasemakhaya kepha izinga ke lemfundo selikhuphuke kakhulu zonke izikole eziphumelele ngaphezulu kwamaphesenti angama-90%. Amabombo aselibangise emanyuvesi kubafundi abaphumelele abebenza ibanga le-10 ngonyaka ofile abaqhamuka ngaphansi komasipala iDr Nkosazana Dlamini Zuma. Lokhu kuvezwe yilaba abebeyingxenye yomcimbi wokubaqomelisa obubanjelwe ehholo eBhulwa. Umetric wami nguphase ngama distinction awu7. So la kuyiherigwala ngaphuma unumber 3 and then la la isekhethi lebathi ngaphuma unumber 1. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi ngakwazi ukuphasa ngalendlela. So indlela nje ekade engathi bengisebenzisa ukufunda nje uzimisele ngaso sonke isikhathi, dedicate yourself, ususa ama distractions eduze kwakho, ufunde nje njalo, ungabi nepride, ukhulume nabanye abantu, ucela usizo kwabanye abantu esayidini. So iyona into esizayo leyo, nothisha bakho ube close nabo ngoba ibona abantu abazokusiza. Thathiwe eVet, euniversity le iVet eJohannesburg ngokwenza iengineering imetallurgy and material. Emva ukuthi kwenzeke lesigameko ukubula amantombazane ona bebengifunda nawe eklasini, othisha bethu basigqugquzelile kahle bathi njoba silana nje we can fight for laba abangekho abalideservayo leli thuba. So we had to strive and then safunda and then sakwazi ukuphasa futhi kahle. Ngiyofunda University of Johannesburg ngiyowenza i-actual science. Uthishanhloko wesikole esiphume phambili wepholela ubonge igalelo lothisha. Sijabule kakhulu ngomsebenzi esiwenzile kulonyaka. Kakhulukazi njengoba dis-upgrade wasivulwa ngonyaka odlule. U-MEC wethu umhlonishwa ubaba uMshengu no premier wethu ubaba uZikalala. Sijabule kakhulu ukuthi isikole bathi mabesifaka wonke izidingo zesikole sikwazi ukuthi siperform. Kulonyaka sithole u90.3% kumatric engane ezu113 ngoba isikole sinengane eziningi ezu1037. Imeya kulo masipala uSindi Msomi uncome kakhulu imphumela. Izikole zethu nje ezikwi top 10 asikho singaphansi kwa 90%. Okukhombisa ukuthi ama results wethu mahle ngempela. Futhi ke kuzilezikole esizijwayele ukuthola vele ama results akho 90 to 100%. Iningi lazo sesifocus ekutheni abantwana abaningi abathola ama bachelor passes so that bezokwazi ukungena ema-university ngoba abanye bebephasa kodwa baphase nje ngama symbols abenza bangakwazi ukuqhubekela phambili. But now ama bachelor passes asemaningi ngempela. Sasuka emuva ke sihlala number 4 makubala ama CMCs aseherigwala njengoba u4 kodwa nje ngifuna ukusho ukuthi eminyakeni emithathu elandelana silokhu nje sihamba phambili siwadlula wonke lamanye ama CMCs esinawo. Umsomi uthe banohlelo lokulekelela intsha ngezincwadi zokushayela. Intsha yase Dr NTZ enama learners licenses bese thina sibakhokhele ema driving school bathole ama drivers license. Sithemba ukuthi umuntu mase ne drivers license
omunye usuke nayo iqualification yase university kodwa umsebenzi azowenza udinga ukuthi abe ne-driver's license bese angawuthola umsebenzi kodwa mase ne-driver's license plus qualification awuthola umsebenzi. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisebhulwa. Ake sidishelele itolo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina besilo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo sithi izo ezihamba phambili. Abazali babhikishele uthisha bemsola ngokuhlukumeza. Ezempilo zisabisa ngokuduba ukusebenza esibhedlela kanti babuyela bangamaNazaretha abaxoshwe esikoleni. Lokho ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uRobert Nechiunda uthi bakholelwa ukuthi ukushaqwa kwebhamu ezibalelwe ngaphezulu kwama-80 kubalwa phakathi nezinkulu ezine kuzolekelela kakhulu ukunciphisa izigameko zokudubula ezibonakala kakhulukazi eThekwini kulesifundazwe. Khuluma nesiko le indaba uNechiunda uveza ukuthi lokho kuyimphumela yomkhankaso ababenawo emavikini amabili nje vo ngakho-ke bazoqinisa kakhulu kuyinhlelo ezifuze lezi njengoba zibukeka zithela izithelo ezinhle. Ithela izithelo ezinhle imikhankaso yamaphoyisa njengoba iholele ekushaqweni kwenqaba yesibhamu kubalwa nezinkulu. Okukhulumela amaphoyisa esifundazweni uthi-ke kabangabazi ukuthi zizothi-ke ukuncipha izigameko zokudubula nokubulala ebese ithe chithisaka ikakhulukazi eThekwini. We have recovered 81 firearms and out of those 4 were rifles, high caliber rifles, and when we remove at least one gun from society, for us success, because guns kill people, guns are used in robberies. So when we remove them from society, we celebrate that as success because it's many lives saved. Some of the arrests of the suspects who have been wanted for murders which were committed some time ago. But yes, there isn't murders as well. There are those that we have attained successes in arresting suspects. Kuzokhumbuleka ukuthi ngele edlule abasolwa abangama-20 bahlasele badubula abebeyihlalele egumbini ehostela kwaMashu kwadlula emhlabeni abathathu. uNechiunda uthi-ke inkinga ebhekene namaphoyisa ey'ndaweni ezifuze lezi ukwanda-ke kwemijondolo neyenza kube nzima ukusebenza ngempumelelo kanye-ke nokushoda kwawo amaphoyisa. With regards to shooting in KwaMashu, as the police, we are following several leads. And we've got reasons to believe that the shooting has got something to do with revenge. Because when we're investigating, we've got leads that show that they've been a vibe somewhat negative between the two parties. But would rather not say much now, because ours is to get to the bottom of the matter and arrest those who are responsible. KwaMashu Hostel itself it has been a problematic area for some time now, and that is because the area itself is difficult to police. The hostels were fine back then when police could move in and out and police, but now there are so many informal settlements there. Just the movement inside is quite difficult. So police will need to make rounds around it. And what happens inside there becomes difficult for police to detect in time. Izigameko zokubulawa kwabantu zilokhu ibikwe njalo ey'ndaweni ezahlukene nosekholeleke ekutheni imiphakathi ihlale luvalweni. Kukhuthazwa umphakathi ukuba ungasabi ukubika ngobugebengu. We are happy with the way the community has been cooperating with us. Of all these successes that we have and the arrests, mostly it's because we got tip-offs from the committee members. So we'd like to encourage them to continue giving us information. We won't expose their names, their details. We just go and do the job. Recently, we found a drug lab here in Durban Point because somebody said, there's this thing happening. We went there, operated, found people arrested, and that's it. So we're happy with how they are working with us and we'd like them to continue doing so. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, kube kuNtomkhona Mvubu, ngiseThekwini. Meya kaMasipala uMfolozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Mpengu usegxeke izigameko zokuphazamiseka kwezikole ngenxa yemibhikisho ehlukene emphakathini. Khuluma nabezindaba uNgcolosi uveze ukuthi imfundo ibalulekile ngakho angumele imibhikisho yomphakathi iphazamisa ukufunda nokufundisa. Kusho lokho ngenkathi-ke kuqhubeka umcimbi wokuqomelisa abafundi abenze kahle kumatikuletsheni ngaphansi koMasipala uMfolozi. uMasipala uMfolozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal
uchome uphaphe legwalagwala abafundi, othisha izikole, kanjalo nabahloli abasebenze ngokusikhandla kwimphumela kamatikuletsheni yangonyaka ka-2022. Izikole eziningi ezingaphansi kwamasipala uMfolozi zibonakala zenza kahle kwimphumela kamatikuletsheni, nakube ezinye zazo eziningi zike zabhekana nengwadla yembhikisho ebigcina ngokuthi iphazamisa abafundi bangakwazi ukuya ezikoleni. Phakathi kwezindawo eziningi ezike zaphazamiseka ngenxa yembhikisho iKwaMbonambi, iKwaSokhulu kanjalo nakweSakamthethwa. Imeya uMasipala uMfolozi uXolani Bhengu uzigxekile kakhulu izigameko zembhikisho okuhlanganisa nowakamuva emakhwezini kuWard 12. Kuyasiphazamisa kakhulu, ikakhulukazi ngoba uday 1 nje esikoleni ingane ingekho esikoleni yalimala. So ke ngakho ke siyanxusa na kuyinhlaka lezo kuyizona ezimelene nezokuthutha kuzoba ama governing body, ngoba nje njoba usho nje oyengo kade ngikhona izolo ngiyobhula wona umlilo la ingane khona kukhona ezinganelisekile ngakho. Nakhona sithi ke uma kuukuthi ingane kukhona ezinganelisekile ngakho, phela ayidedele abazali negoverning board bahambe belungise lezo zinto, bona bebe beqhubeka nokufunda ngoba bayasala. Ngakho ke siyakunxusa umuntu ke uyazama ukuthi axoxisane nano Department of Transport ukuba la okufanele angenelele khona ngokwe transport bakwazi ukuthi bangenelele. So thina soMfolozi sizozama ukuthi sihlanganise zonke inhlaka ezizokwenza ukuthi kungabi bikho okuphazamisa usiko lokufunda nelokufundisa ezikoleni ukuze ingane zethu zingaphazamiseki. Abafundi babonakala beliphakamisa kakhulu izinga kanye nezikole njengoba bebonakala benza kahle kakhulu kwimphumela kamatikuletsheni yangonyaka odlule. Isikole iDlemdlemu isona esihambe phambili ngokuphasa, kanti umfundo kuyena uhambe phambili nobashaya emakhanda kube owasemgezeni. iDlemdlemu ke isebenza nje ngokuyimisela, othisha kakhona ikakhulukazi othisha bayimisela kakhulu othisha bakulesi sikole ne-discipline ke. I-discipline iyona sesihambise kakhulu ukuthi awukwazi ukufaka anything enganeni ngaphandle ukuthi ingane eqala iqoqeke. Ngokufisa kambe ngifisa ukuyokwenza i-law LLB e-UJ, kodwa ke ngoba nama-complications, kodwa sisakulungisa lokho. Angeke ngize ngiqamba nje into ebengenza bengifunda nje isikhathi sakhona, bengafundi mase ngizobhala kuphela. Mangikwenza kune-chapter enga-understandanga kahle esikoleni bengiyaye nge-YouTube ngifike ngifunde khona. Akho nje ukudlula ukufunda uhambe phambili nothisha, akayithi uzolinda uthisha ngasonke isikhathi. Ukufunda nje uyimisele wenze sho yonke into uyi-understand, hayi ukuthi niqhubeke nje nihambe nesifundo kodwa kukhona into ongayi-understandile. Ilokho nje mina bengikwenza. Umkhandlu wamakhosi nawo uhambe emazwini kameya wokuba kugwenywe imbhikisho ngoba igcina isiphazamisa uhlelo lokufunda nokufundisa. Uma kukhona la bekhala khona abazali, sicela ukuthi bengavali emasango ezikole ngoba lokho kuphazamisa ingane, ikakhulukazi njengoba sibona isifundazwe sithuthuka kakhulu ngokuphasa. Lo mcimbi okukonyelisa kwabafundi nesikole ubuhambisana nezipho kubafundi ongama-laptop, ama-tablets kanye nemali yokubhalisa kwizikhungo zemfundo ephakeme. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMfolozi. Ibhulohoda sothukele emsinga amapartner lesifundazwe saKwaZulu-Natal lihlanganisa iminyaka engama-75 75 laba khona. Leli bhuloho lavulwa ngobuholi baseMdlovane ngonyaka 1948 elihlanganisa indawo yakaMabaso kanjalo nakwindawo yaseBathenjini. Kumanje selisetshenziselwa ukuhweba kosomabhizinisi abasakhulayo uye kwenziwe kulona ke nemicimbi yembukiso. Umnumzane Buthelezi uchazela beziko lezindaba ngebhuloho elakhiwa ngonyaka 1948 elavulwa ngumnumzane Browning owayemeya yaseMdlovane. Ngokomlando uyasho ukuthi elasuke ngabo 1932-33 lapho ngoba ukuphela kwalo nokuvula kwalo u1948 selivula ubani lapho uMr Browning. Ngaphambi kokuthi libe khona ke ibridge into akade yenzeka yini ngoba phela besebekhona belunga kade behamba lana benqamula benyuka beyale. Ngizonje isibonelo ngebutho elika Queen Victoria leli elazi lagcina lehlule kuphi ngale eShiyane ku Mr ubani uRox eShiyane ngala ngaphansi la kwalola khona amaZulu namaNgisi Roxdrift. From there ke okusho khona ukuthi ibridge before lakhiwe abantu noma belungu besebevele benqamla ngani ngezikebe bewela ngezikebe
la njengoba kwazi wathiwa sigcineni kuphi usesikebheni igama ethi sesikebheni lisukela ngani ngeyikebha amabutho amangisa ayiwela ngalo beya kuphi ngaphesheya thina ke abantu ke ngayizokhathi ayiwela ngani ke ngehlandla ihlandla yini ukuthatha imhlanga iboshelwe bese abantu begiya phezulu ebekwazi ukwela ngayo noma ke kube ukuhlamba kodwa ke kwakweleka ke ngokwesintu ngendlela okwakwenzeka ngayo kwaze kwazofika abelungu bafika ngani ke ngeyikebha. Uphinde wabeka ukuthi intuthuko yabantu basemsinga yiyadala ukuthi kubonakale isidingo sebhuloho lesibili. Ikanti nathi siyafunda, siyaphasa, siyasebenza, sithenga imoto. Kwacaca ukuthi no, ziya ngokwanda manje imoto emsinga. Ziya ngokwanda manje imoto emsinga. Lokho ke okugcine isekwenza ukuthi ke kugcine manje sekuba nani nokuthi makube khona elinye ibridge. Ngokuhlangana ke phakathi kamasipala ke nohulumeni nayo yonke iminyango ethintekayo nebudget yonke into kwagcina ke seqalile ukuthi kwakhiwe leli bridge leli elikhona njengamanje. Kanti uShenge uphonse inselela kulabo abagajwa intukuthelo bese beziphonsa emanzini. Akukuhle ukuthukuthela noma ukuthi uma ucanukile bese ucabanga ukuzibulala. Akusiyona into enhle leyo njengomna umkhandlu akekho noyedwa nje ongayincoma nje leyo nto leyo ukuthi ngoba nakho uthukuthele kumele uzibulala cha ziningi ezinye indlela ezingenzeka ukugwema lokho. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla eTugela Ferry eMsinga. Asiphinde sithi shelele lo mbukelo sobuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nena beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV naze sithi yize ezihamba phambili. Abazali babhikishele uthisha bemsola ngokuhlukumeza. Ezempilo zisabisa ngokuduba ukusebenza esibhedlela. Kanti babuyela bangamanazaretha abaxoshwe esikoleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17 rand 60 cents kuyidola lasemelika bengu 21 rand 21 cents kupondo waseBrithani libongu 18 rand 91 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,874.87 cents i-ounce kuthi intengo yoyilo ongahluziwe yona bengu $80.99 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kubatshazwa ubuholi nokuzinikela komdlalo wasemuva weStellenbosch FC ongasekho emhlabeni Ocean Henrys odluleke emhlabeni ngomgqibelo eGwazwa eKapa lodumo. Lo mdlalo bekade eseqenjini leStellies edlala ku-DStv Disc Challenge ubengukapteni weqembu lesizwe labadlali abangaphansi kweminyaka engama-20 yobudala. Kanti kuqale ukudlala keskimini esikhulu ngonyaka u-2021 bebhekene neBaroka FC. Kanti umqeqeshi weqembu lesizwe labaneminyaka engama-20 uvela Khumalo uchaza ku-Henrys njengomdlalo behleze efuna ukunqoba ngaso sonke isikhathi ngaphezu kwalokho enekhono ehlala ke elwela impumelelo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Ninabo umlilo othatha ushubhongwa washisa ikhova zasedlebe kokoshane isemabedlana. Ziyaguqa bese iphaka namuhla kwamzimba umntwana uthi khumu nethimba lonke le indaba kuze kube ngokuzayo.